Ekhaya elingcwele iJerusalema kubonakale abesifazana ababili bethwele isiphambano seyingodi emashini ebibandakanya amabandla ehlukene edlule eDolorosa. Lapha bebehamba besho imikhuleko kanti obhekele le ndawo engcwele uFrancisco Patton nguyena obehola le mashi. eBensheim eGermany abantu bokudabuka eItaly bebenombukiso bebonisa uhambo lokufa kukaJesu Krestu. Indimbane zababukeli beyihlabe ujenge eceleni komgwaqo uzibekele lo mbukiso. Lapha kubonakale isosha laseRome liphelekezela uJesu ebheke ekubulaweni kanti abanye bethwele isiphambano sakhe. Ibukeli beyihluleka nokuyibamba. Esigodini saseKertut ePampanga ePhilippines isikhonzi samakatholika sibethelwe esiphambanweni ukulingisa ukubethelwa kukaJesu Krestu. Lokhu-ke kwakuvaliwe selokhu kwabheduka i-COVID-19 kepha nonyaka lomcimbi ukukhuza ibuya. uRuben Inaje ona-26 usebethelwe esiphambanweni iminyaka engama-32. Kusenjalo umholi webandla lamaRoma Catholic uPope Francis obukeka eseluleme emkhuhlaneni obumphethe uvakashele ijele lentsha eCasal de Mamo ngaphandle kwaseRome lapho ehlambe khona waqabula inyawo zeyiboshwa njengenkomba yokubungaza ubumnene obaboniswa nguJesu Krestu kubafundi bakhe ngaphambi kokufa kwakhe. UPapa uFrancis oneminyaka engama-86 uchithe insuku esibhedlela elashelwa umkhuhlane oyamene nokucinana kwesifuba emva kokukhononda ngobunzima bokuphefumula. Ngenxa yamakhaza eRome uPapa uFrancis akazange esangamele inkonzo ezimbili zikaGudi okhona kuzona nokubethelwa kukaJesu Krestu eColosseum eRome. Kepha kusasa uzoba semlindulweni wePhasika bese thula umlayezo weyibusiso ngesonto ekomkhulu St. Peter's Square.